Wesifazane bafowethu ephuma engenamali yokwenza ikhanda, engenalutho yokwenza ikhanda esaluni, athathe isambozo sakhe sekhanda, athathe iduku lakhe alifake ekhanda, athathe iweave yakhe ayifake ekhanda. Bamshayela ikhwela ngaphandle, bathi waze wamuhle, kanti ngaphansi isimo asihambi kahle, isimo siyabheda. Athi uLuka, yenza njalo inkosi emhleni yangibheka ngayo ukususa ihlazo. You know what bafowethu, ukuthi uma ethi uLuka yenza njalo inkosi emhleni yangibheka ngayo yasusa ihlazo lami, uqonda ukuthini na? Uqonda ukuthi akubona bonke abantu abangakubheka basusa ihlazo empilweni yakho. Kunabantu abazokubheka ukubhekela ukuthi unehlazo, ukuthi babize abanye bezokubheka ukuthi unehlazo. Kunabantu abazokubukela nje ihlazo lakho, abakubhekela ukuthi ehlazweni okulona bakuhleke, babukise ngawe, kodwa uNkulunkulu mekakubheka uyalisusa ihlazo lakho. And